Zithethinyana noma yithethane ake sibuye ngapha. Ya bafowethu. Bekuyini le? Hawu. Bekuyizulu. Aqondakala. Njani la?
Awuplata khona la imbosheni zakhona. Mina ngizala izinsimbi. Mina ngizala amanzima. Ngingadla mfana wami. Siyahighlighta nje sikadlala. Vela kakujakhuluma. Sumshuta kuphela. Ubani mina? Hey, sanibonani la. Zaka. Uyahlehla. Yahlehla manje khona ngokwenza. WFS kaMakwapeni. Yabana basasaba ngobe induru. Yabana basasaba ngobe induru. Ntombazane wangabanisa nomngani wami. Ntombazane wangabanisa nomngani wami. Wazuyela umfana omncane lo wengcula naye. Wayehambele ngasilutho. Wamtshela ukuthi engane wena uyamthanda. Wawuthi akenze njani mpo. Wena wawufuna sibulalane yini na, noma wawufuna ukungibulalisa. Bathi 20 years ago wakho mina ngangekho lapha. Yini icala elisha? Asangibhekisi. Namamvu wethu. Ukhomba ngophakathi nje na ukhomba ngemali yami. Ukhomba ngophakathi nje na ukhomba ngemali yami. Kanti ukhomba ngemali yami baba wena. Ukhomba ngemali yami. Weqhemu. Akhuphuka ngebhola lapha. Ibhola likazolonke le. Unazo ningoma. Unazo ningoma. Kodwa nje ngikhumbula ingene engomeni icala hate. Wesipamandla kantene yini manje wadumelisa kazi. Wesipamandla ungenwa yena yini manje wadumelisa kazi. Ngoba mtaka umuntu okukele kuna yini manje wadumelisa kazi. Wesipamandla kantene yini manje wadumelisa kazi. Ibhola. A ball. Nkathazi. Yeah. Isifefe. Lo manzisi Mike.
Usilithi. Tufika ngahlukanisa unyaka ngathola amasondo. Guli baba. Hayi kodwa liyakhomba yayikhona. Yayikhona. Yayikhona liyakhomba. Utafakute. Umgodi. Bani umgodi? Yona zini. Usilithi. Umgodi wolindoyo. Wolindoyo umgodi. Ayizadlala umtenzi. Uhlanya. Womana ngithola njengemunga. Wangithola njengemunga. Womana ngithola njengemunga. Wangithola njengemunga. Awu yefamanga usembono zakho. Wamubuza abantu ufuna imali. Yena uzofuna imali ethi kanjani uma woli uyasimalela. Uthule njani yazi uthi ababa bafanjani. Ishandali setha sami shaka. Ishandala ngithatha lo mama homdalami setha sami shaka setha sami. Asazi sebenze. Awungishayela i-charger lapho. Le kagqibe ethi i-charger. Ichacha yabaqabanisa. Ichacha yabaqabanisa. Zasekhala kimi manje. Jesu. Zasekhala kimi. Nekucala ngempilo yami wongikhula kanzima. Hayi isinqo ngathi zanqamuza nje ezempilani. Ushanga siya. Ma awudlala ibhola nje uzophuma lapho. Dala nje uzophuma. Wethu. Hey. Yewethu. Ungayiculi ixebule nje. Ushaka wesidla ngempela isibumbu. Lapho nje. Awuzivuthela kanjani ithi?
Ilapho bafana bakithi. Hey. Ziyakhala. Ithi message. Hayi le ngoma le kubo emgaba bakubi mfowethu. ashaya umfazi omnyama siyalala. Hawu. Uthi masukhulile uqoma ngongoma awe maphungu nishala kanjani we nishala kanjani hayi maphungu nishala kanjani ngahlaba madenzela umthakathi angiyathakatha naye yathakatha umunye loya sonke siyathakatha nomunye wathapha nga yebo bafowethu. Unobuhle ngowami ngiyamthanda ngizoshada naye. Unobuhle ngowami ngiyamthanda ngizoshada naye. Sengivele ngisibone ngizula naye emaqhumbeni othando lwethu. Vukuboba. Majitam, dalasam, majitam, dalasam, majitam, dalasam, majitam, dalasam, majitam, dalasam. If I'm American. Falling down, imagine down, Ngiyalumtshele hlawa ushiya mina wawuthembeni na. Ngiyalumtshele hlawa ushiya mina wawuthembeni na. Manje ngoba sakujikelana lona Shona lapho ngaphansi ufuna sikhupho bani? Shona comment. Bafuna Adi